Bonke kakhulu bese ngibingelele ke kumbukeli wazo izindaba ngalesi sikhathi. Impela silapha ke ku Ward 73 eChatsworth lapha ke elingaphansi ke kweTheku, masipala ke weTheku lo, nalapho khona ke kuzokuba ke khona nokhetho lokuchibiyela. Kuzokhumbuleka ke ukuthi ke kuze kuba nokhetho nje lokuchibiyela kule ndawo. Ikhansela ekube kulale qhamuka ke eqenjini Democratic Alliance lesula esikhundleni labe selijoyina ke iqembu iAfrican National Congress. Nisikhulumile ke nezakhamuzi esezitholile ithuba ke lokuthi zikhulume ngokuvota kule stage ke esiseceleni kwethu. Zakubalula ke ukuthi ezinye zezinto ke ezibeke eqhulwini njengoba sivota nje udaba lokuhlinzekwa ngezidingo zomphakathi. Zikhala ke izakhamuzi ngokuthi azikho indawo esingathi ke zingasetshenziswa yintsha ekubalwa kuzo ke ama ground ukuthi ke bayilolonge uma ngabe ke sebebuyile mhlambe esikoleni ke nodaba ke oluvelile futhi udaba ke oluthinta ke ukusetshenziswa kwazo izidakamizwa kulona leli ward. Siphindile ke futhi sakhuluma ke nosihlalo weANC lapha kwaZulu Natal umnumzane ke uSiboniso Duma naye ukubalulile ke ukuthi cha njenge-ANC bawenzile ke umsebenzi ukuze kuziwe lesi sikhathi sokuthi kuvote, ukuzama ukukhuthaza nokugqugquzela izakhamuzi zalapha ukuthi zivote. Wakubalula ke nokho ukuthi izakhamuzi zishilo ukuthi zikhona inkinga ekumele ke iANC ibhekane nazo ukuze zikwazi phela ukukhuthala nazo ukuthi ziphume zivote. Uma umbukele ezokhumbula ukuthi ke ngonyaka ozayo kuyiwa ke okhethweni luka zwelonke, wathi ke cha bona nje babona ukuthi ke abavoti kukhona izinto ezithize abakhononda ngazo nabathi ke iqembu iANC kumele lizilungise ngaphambi kokuthi ke bathole ke isikhathi sokuthi ke baphume ukuyovota. Yiloko ke esingakubika ngaleli qophelo. Sibusele intambo konegoli.